Sanibona noy'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkezi. Lami igama ngumveze uNtuthu Ngakhumalo bathi la sibona amakhomede. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicele nje show to subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, udaba esike salibona ey'nkundleni zokuxhumana lihamba phambili ukuthi sekutholakele izandla esomuntu wesifazane somuntu wesilisa ezinqunywe kusukela endololwane neduze nomgwaqo eTrainers Park eVerulam enyakatho yeTheku. Yabe inkampani-ke iwunogada Reaction Unit South Africa Rusa babeka ukuthi-ke babizwe umuntu othola izandla bezigoqa ndawonye ziboshwe ngehembe, kanti-ke babuqhumama nazo kutholakele nolwimi okusolwa ukuthi olwesilane thizeni. Bathi-ke bekade bematasa ukuthungatha izidumbu zalezi zandla-ke. Kodwa-ke ingane zakwethu, ngokuhamba kwesikhathi sibe sesithole ukuthi lolu daba okuyizandla ezithoyizi okanye okunodolo. Kuthiwa amaphoyisa aveze ukuthi ngemuva kophenyo lokuqala olwenziwe kuthola ukuthi izandla ezithole namuhla eTrainers Park eVerulam empeleni akusona izandla zabantu zangempela, izandla laphana zokuzenzela i-fake-ke. Ividiyo eqoshe Reaction Unit South Africa ngesikhathi izandla zihlolwa ngudokotela, kuyilapho kuqinisekisiwe ukuthi khona akusona ezangempela. Kutholakala kwalezi zandla ukuthusa abaningi eTrainers Park ePhoenix namaphelithelo bezibuza ukuthi kaze kwenzakaleni ngabanikazi bazo, ikakhulukazi njengoba zihlanganise ngobuchule okugqamisa ukuthi ngezobulili obuhlukene. Nansi ividiyo engane zakwethu zibonele sezihloliwe, kubonakala ukuthi-ke ngempela akusona izandla zabantu kodwa izandla zokuzenzela. Usengasunga kanje kodwa umuntu umuntu no, but amaphoyisa amefika la albingekho into ebesimele siyeke. Izobe into enkulu bangawafuna noma ilapha amaluphoyisa. Njengoba ngisho ukuthi mina besiqinile, kuyabanda futhi besiqinile.